Isiboshwa sikhipha isibuko, sibuka isandla saso. I-tattoo iyagqama ukuthi amagama nezinamba. Athathe ipeni nephepha azibhale phansi zonke. Ngakusasa ngesikhathi sokuya eyadini, ngeminwe yakhe ufuna ama-screws ebhentshi. Le shape ayifunayo uyayazi. Emva kwesikhathi elifuna uyalithola leli alifunayo. 11211147. Athi ukuhlala ebhentshini asebenzise iphone aliqaqe ngempumelelo alikhipha. Sibuyele egunjini lakhe. UMichael ulola iscrew kwi-floor size sibe i-hexagon shape. Anyuse isleeve somkhono we-shirt. Ameshe iscrew kulesi esikwi-tattoo. Silingana naso. Afake iscrew kwibholidi likasinki. Aqaqe ngobunono. Agade nokuthi akabanjwe. Kungekudala ibholidi liphula. Okay, angawususi usinki bese ifihla lembopini nesiphuzo. Kodwa umsebenzi ngathi mkhulu. Uyaludinga usizo lukaSuka. Ukuze abone ukuthi angamthemba yini uSuka, uMichael wagoqa ifoni ayifihle phambi kwakhe uSuka. Ubonakala kwefoni kuyicala ejele. Uma uSuka engayireport naye uzombandakanyeka. uSuka amxwayise uMichael kodwa uMichael avele ayenze ibe nzima lento. Mfethu, ngithanda indlela ongibuka ngayo. Lo obonayo wena uzange ubone. Michael besetshela ubhuti wakhe uLincoln ukuthi akayi kunogada uBellick amtshele ukuthi uSuka ufihle ifoni. uBellick ambize uSuka amphoqe ukuthi akhulume iqiniso ngefoni. uSuka usedidekile. Yenzeke kanjani yonke lento? Okusho ukuthi manje yena sekumele ampimpe uMichael ukuze avikele igama lakhe. Kodwa akayenzanga leyo nto. Later uSuka udinwe uganunu wabo. Amphoqe uMichael ukuthi amnike naye ifoni. Ufuna ufonela intombi yakhe. Bese uMichael amkhombise ukuthi le foni iyifiki. Befuna ukumtest. uSuka uyiphasile itest. uMichael siyamtshela uSuka ngepeni yakhe yokweqa ejele. uSuka wavele wadima kakhulu nakuqala. Usalelwe izinyanga eziwu-16 kuphela ukuthi aphume la. Akafuni ukuthatha amashansi. Ukuze azivikele ukuthi angabala kuyo yonke lento, wafaka isicelo sokushintsha igumbi. uBellick ongakaze amthandisise uMichael wamlethela i-cellmate entsha ayikhiphe ewadini labagula ngekhaya. uMichael manje usenama-choices amabili ukuthi afake uhlanya empenini yokweqa noma asebenze yedwa ebusuku. Kodwa le nsephe meyibuka emehlweni uyabona ukuthi iwashi. uMike akhethe le option yesibili akasebenze ebusuku. Uma wonke umuntu eselele, uMichael uthatha iscrew anyonyobe aye kusinki phambi ukuthi aqale ezwe ukuthi ayikhona le nsephe imile emva kwakhe. Aphendule le nsephe imjamele ngalamehlo ayo axoxa indaba. Kanti yini